Ngithwala kanzima we ngifeliswe nizabazali bami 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 Too much of my problems. Sanibonani bafethu, uMadlandula obingelelayo phansi kwamaphumulo esigodini sakaMshibe. Angizukuchaza okuningi bafethu, ebengifisa nje ukunazisa khona ukuthi umsebenzi kaMadlandula omusha uzotholakala ngomhla ka-3 kuMeyi 2024. Oney'ngoma nje ezimnandi kakhulu, ziwu-12 ingoma zakhona. Khona ingoma ethi Ngumlanjwana okuyiyona esihloko se-album. Kube khona ingoma ethi Ingubo Eyodwa, kube khona ingoma ethi-ke Baya Wendlala Bayakwendlula, uNyendle, uBen 10, ziwu-12 ezimnandi bafethu. Ngicela nje i-support yenu, nenze nje nidume ngakho, nilalele endaweni ezi-right lapho kulalelwa khona umculo. Odownloadayo adownloade endaweni e-right kuma-right o-Spotify o-iTunes nakuphi kuphi. Lamanye ama-app angasizi ngalutho bafethu, siyacela ukuthi ningawasebenzisi. Sicela nje i-support yenu, umsebenzi omusha kaMadlandula muhle kakhulu. Sicela nje ukuthi nisamukele njengoba nihlale neza, siyabonga kakhulu. Ngitshela mfula leli ngengafiki. Ngitshela mfula